أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. Onina enikholwayo yesabani uMdali ngendlela okufanele nimesabe ngayo. Bese nenza sure ukuthi ukufa akufiki ezimpilweni zenu ngaphandle kokuthi ningabazithobayo, ningamaMuslim, ningabazinikelayo, ningabesaba uMdali wenu. Ukumesaba uNkulunkulu kungukuqala kokuhlakanipha. Iziwula ziyadela ukuhlakanipha nokulaywa. Ndodana yami, yizwa ukulaya kukayihlo, ungawushiyi umthetho kanyoko. Ngokuba kuyakuba ngumqhele omuhle wekhanda lakho nemigexo entanyeni yakho. Ndodana yami, uma izoni zikuyenga, ungavumi. Uma zithi, hamba nathi siqamekele igazi, sibhacele ngeze ongenacala. Sibagwinye besezwa njengendawo yabafileyo, besaphilile benjengabehlela egodini. Yonke impahla eyigugu siyakuyifumana, sigcwalise izindlu zethu ngempango. Yenza inkatho yakho phakathi kwethu, sibe nesikhwama sinye sonke. Ndodana yami, ungahambi nazo endleleni, unqande unyawo lwakho emikhondweni yazo, ngokuba izinyawo zazo zigijimela ebubini, zishesha ukuchitha igazi, ngokuba inetha lenekelwe izwe emehlweni azo zonke izinyoni. Kepha laba baqamekela elabo igazi, babhacela okwabo ukuphila. Zinjalo izindlela zabo bonke abaphanga impango, iyasusa ukuphila komniniyo. Ukuhlakanipha kuyamemeza emigwaqweni, kuyezwakala izwi lakho ezigcawini. Emashashalazini emigwaqo kuyaduma, ngasezikhaleni zamasango omuzi kuyakhuluma amazwi akho okuthi, Koze kube nini ziwula zithanda iziwula zithanda ubuwula, nezideleli zijabulela ukudelela, neziwula zizonda ukwazi na? Buyani ngokusola kwami, bhekani ngiyakuthulula umoya wami phezu kwenu, nginazise amazwi ami. Cela ukuthi la mazwi la engiqeda ukuwafunda la ahlale ey'nhliziyweni zabantu, agxile, nilibone ichilo nesinengiso sokuhambe ubulala abantu ubathathela izinto zabo ekugcineni bese lento iyakuphendukela iphendukele kuwe uphenduke ube uzulane uphenduke ube umhambuma sengathi inkosi yomusa ingasipha amandla isivule ingqondo isibonise iqiniso njengoba linjalo siphume ebumnyameni sihambe ekukhanyeni wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.